Ihlobo zami zegazi ningaphatheki kabi manje ngibona ngikhuluma amagama ngiwasheba nezinyembezi. Ingaphakathi lami libolile kugcwele ihlule kunembeza wami. Inhliziyo yami yopha yophela ngaphakathi avumela uSathane ubukimi ukuthi ukhuluphala ukhuluphaliswe negazi ebelingaphakathi kimi. Ngenxa zabantu abaphumile empilweni yami bengavalelisanga, abanye ngisababona ngamehlo enyama yize ngingasakwazi ukuthintana nabo ngokwenyama. Abanye sengibagcina emaphusheni ami kuphela ngoba basekho lapha emhlabeni kodwa sebephansi emhlabathini. Kunemishini egudluzana ngaphakathi kimi ezama ukuhluza amagama ezophuma ebukeka efana negolide emehlweni akho ngenxa zokuzama ukufihla ubuhlungu engibuzwayo ngaphakathi kimi. Kunephimbo engilizwayo lomuntu wesifazane okhala salusizi. Uthi sibulawelani senzeni na? Mangilalelisa kahle ngilula indleba kulona iphimbo elilodwa abantu besifazane nezingane ezincane ezigcwele imihosha namahlathi maye babo. Bathi sibulawa singanacala siyavuma siyanixolela kodwa lapho sikhona imiphefumulo yethu iyadunguza ikuthola ukuphumula ngoba imindeni yethu iyasifuna ikazi sisithole siphindiselele imindeni yethu sothola ukuthula nokuphumula. Sihleka nezinyembezi siphokophelele phambili imilomo imhlophe. Sinezilonda zendlala ezifihliwe ezibhibha ngaphakathi. Kunamanxeba angasoze aphola ngoba sinyazwe laba esibancengile. Iziphiwo zethu zibhadalela izimali ukuze uzovula iminyango. Emzansi wesifazane kumele athengiswe ngobuyena ukuze uzovula iminyango. Sidlala ipolitiki sishintshela abakholwayo sibazi. Ukusizakale kumele sikwazi ukuthi ukhonza kuliphi ibandla abanendaba nokuthi kade uhuza ugcwele izilonda nezibazi. Siyacikoza sibambe iqhaza ekubumbeni isizwe sikhuza ukubulawa kobhejana. Sikhuza ukubulawa kwabantu bebala elimhlophe. Sikhuza ukubulawa kwezingane ezincane kodwa siwutho baholi lethu makumele sime emva kombhobho sicule kodwa silutho masithule. Sigcina sihlanganiselwa abalandeli imali yokufihla ithambo lethu maqede ibhale intatheli ihlekise ngobuze kwethu bekhohlwa ukuthi sikhalile uhulumeni sathi nathi imisebenzi yethu iphelele emgwaqweni bo. Ngithi siphila nabo basithunuka amanxeba basikhomba ngezithupha bathi siyenza nje soke sibone ukuthi siyokuphelelaphi na. Awu ngithi kodwa umthakathi akaneli. Kunjalo nje umthakathi uqedile ngengibathandayo nanka amathuna agcwele ngezansi komuzi kodwa usalandelana nami kanti mayigoqela mina imini uthi mina ngiyophumelela kanjani. Nkosi ngipholisa amanxeba ungithule umthwalo ongisindayo udambise inhliziyo kwabangizondayo uqhelisa bami endleleni empumelelo yami ngamabomu uthela umusa phezu kwamadoda asemzansi sithi maye kwenze njani na ukwazi Maye, maye, maye.